Sanibona wenganza kwethu. Ngiyathemba nonke naphela. Ngididwa iGPU lapha KwaZulu-Natal. Bafuna umhlangano nendaba ya neNFP bathi akuxoxiswane. Benzela abantu bakwaZulu-Natal ubulungiswa kubantu bakwaZulu baqhubeka abantu bakwaZulu-Natal bathole imfanelo zakhona. Yazi nginombuzo mina ngifisa ukubuza ukuthi iGPU KwaZulu-Natal siyenzeni? If kuukuthi ithi akuxoxiswane neNFP. Umbuzo wami futhi wesibili ukuthi if kuukuthi benzela abantu bakwaZulu-Natal, why pho bangazange pho bayekele umkhonto wesizwe lead? If kuukuthi bona ngempela konke babekwenza bakwaZulu-Natal, kwakumele phela bayiyekele phela iMK phela lead KwaZulu-Natal uma kuukuthi bacabangela abantu bakwaZulu-Natal. Kodwa umbuzo wami omkhulu ukuthi iGPU lapha KwaZulu-Natal isiyenzeni kulo 2 years. Makuthiwa phela siyanjaja, kufanele sinijaje ngokumsebenzi eniwenzile, sinijaje ngezinto esenzenzile nenzeni. Ngizwile nje abanye benu bencoma uPremier wakwaZulu-Natal, bemncoma ngemphumela ya matric. Bafowethu sanukuganga, ayikho ipolitician edlala indima kulento ukuthi ingane siphathe kahle kuma profit nje ewonke. Asingawadla amandla othisha. Njalo mangabe ingane zenza kahle, hlezi njalo kunconya ama politician engathi bona abafundisa ingane. Othisha abantu ekumele sibe proud ngabo, sibashayela ihlombe. Abona nje KwaZulu-Natal nje bekumele ngithina nje sibabize bonke uthisha laba nje abafundisa umatric, sibabize bonke nje sibenzele nje iphathi. Yabona, sibabonge nje for umsebenzi abawenzayo ngoba izingane lezi zifundiswa uthisha, ayifundiswa uNdunankulu. Usana ukudla amandla abantu bafuthu, usana ukudla bayimbungulo. Ngothisha abantu ekumele sibancome, ngothisha abantu ekumele sibe proud kakhulu ngabo ukuthi ingane zethu esinikela kubona benza kahle kakhulu. Asikwazi ukudla amandla othisha sinyama politician noma ngathiwa bekuPremier weMK nakhona futhi nje bengeke sikwenza futhi lokho. Abantu abafuna ukunconywa baphakanyiswe babongwe othisha. Ngasibe nentothanda kwethu, alikho ipolitician noma ngangena ukhomo kusasa kube yini, ayikho ucomment ehlele emhlanganisayo nokufunda komntwana kakho nomntwana esikoleni. Uthisha umuntu ohlala nomntwana, uthisha ovula umntwana ingqondo, hayi uminister, hayi uPremier, hayi ubani. Ake sinikezeni othisha into ebafanele ngane zakwethu, singadla amandla abo. Siyabonga nje ukuthisha kakhulu, kodwa umbuzo omkhulu ukuthi iGPU siyenzeni KwaZulu-Natal uma ngabe ithi njengamanje ifuna ukukhulumiswane ngoba manje abantu ababeka phambili abantu bakwaZulu-Natal. Umbuzo omkhulu uma ukuthi mabe phambili KwaZulu-Natal, why phona ukufoma iGPU ngoba phela umkhonto wesizwe abantu bakwaZulu-Natal bafuna umkhonto wesizwe ngoba befuna umkhonto, bafuna ngoba befuna umkhonto wesizwe. Yini phone neyanenza ukuthi niyane be selfish pho nangabanika abantu bakwaZulu-Natal ichance ukuthi balethe umkhonto wesizwe? Sawudlala ngandla nini nayi nethi ifuna meeting neNFP. Hayi bo kahleni bo.